banojeka ngokukhulu. Banojeka emazulwini na. Banojeka emkhathini. Banojeka emhlabeni ngaphansi komhlaba. Akakho uNkulunkulu. Wena wedwa ufanele ukudunyiswa. Wena wedwa ungcwele. Elithi izwi lakho ngoqinisileyo nothembekileyo. Elithi izwi lakho nguNkulunkulu wezwi lakho. Glory to thy name. We give you honor and the praises this morning. You are worthy, O Lord. This is the song makubila manomhlaba sihlangene. Sihlangene ngalelo gama lamandla. uNkulunkulu sihlangene izizwe zonke. Nyakatho eningizimu, ntshonalanga nempumalanga. Sihlangene ngegama elilodwa. Gama likabelisiwe kunamagama onke. Gama likaJesu. Yamukela Nkosi Ndumiso emhlabeni wonke. Yamukela uNkulunkulu ubheka umhlaba uzwele. Ngenxa yebandla lakho nomoya ongcwele osemhlabeni. uNkulunkulu sana wenzela ibandla lakho. Olifela esiphambanweni. Beka uNkulunkulu usemazulwini. Beka Asia. Beka America. Beka Africa. Europe. Beka uNkulunkulu e-Australia, Middle East. Beka nomoya ongcwele uNkulunkulu ohlezi ebandleni lakho. Beka uNkulunkulu ube nomusa. Thank you. Thathele ithuba ekuseni sibingelele Baba Nkosi Lomthethisa sibingelele umake Pastor TP egameni likaJesu. Amen. Siqhubeke bangcwele sibingelele abafundisi bethu Pastor Clem siyabingelela abafundisi Pastor K siyabingelela abafundisi and sibingelela abenhlemu babengwenyu sibingelele imakengwenyu yeah, but behind the scenes, we thank God for you. In Jesus' name. To the leadership of the church, Bobabe, Bomagi, Youth Young and the Sunday School, my visitors, Etu Onke, Siabingelela, I come in Liga Chess. Now, don't get in with the boss, then I'm meeting a Macau. Receive our greetings in the name of Jesus. Amen. Looking at the time, and I would say, check, and I'm going to be singing a situation. You know, me, Pammy, when you come, chapter number 11, 1 Corinthians. Emavesi etimole titsite ngekuva ushumela emathuneni wathi kudeli verse lekungcwaba but ungaye ongcwaba ungafunza kwase Korinte 15 uvakala bathi ungcwabanga kahle ngoba abantu bahambe bathi bekele taboti imiso yevakala bangcwele so sesilifunza nje just to help you lapha nalapha ukuthi understand but the gist or the foundation of the matter kahle kahle iqale emuva chapter number 14 encwadini yaGenesis bazalwane lithi iBhayibheli eMelchizedek lo nganasicala lo nganasiphetho lithi iBhayibheli akanamake akanababe lithi iBhayibheli he was the king of Salem lithi iBhayibheli wahlebula isiko newayini wanikeza uAbraham. So that is the first mention of the matter. Hallelujah. Ibese iyaqhubeka ke lenzaba ibonakala Moses asprinklisha igadi nakufound abapriest iqhubeke inzaba ifike ku the ultimate lo bekusolo kukhonjwa yena ngoba kuningi bazalwane lokwendekile kwavela as rituals in the Old Testament kepha bekumunwe noma bekusithombe nesikhomba lokukona kona. Glory, hallelujah. Chapter number 22. What's in your book? Put the verse number 7. Verse number 15. No more 14. Verse number 19.
chapter 22, verse 7, so I jump up, it's 15 to 19. Hallelujah. Glory to God. Luke 22 verse 7. Lefika lilanga lemkhosi wesingwa lesingenambili. Lithi iBhayibheli lafika imbazalwane. Lafika ilanga lani? Lomkhosi wani? Isinkwa sinjani? Wafika lusuku mama lomkhosi wesinkwa esinganamvubelo. Bese kuyijwayelo kwentiwa from the Old Testament. Ngoba from the day bakhululwa eGibhithe, iBhayibheli liyaveka kuthi kwathiwa before 7 days there to clean up every yeast clean. Kwathi langa baphuma sadliwa lesinkwa esinganamvubelo. Lithi iBhayibheli sidliwa newundlu nemifino emabala. Konke lokho bekumunwe okhombayo. So because Jesus kahle kahle babene kwetikhathi uphile in the Old Testament, hayi ngekuhleleka kwetincwadi ebhukwini. Ngekwetikhathi tokuphila Jesu uphile in the Old Testament. So most of the things lebetsulotentiwa utentile naye as part of the law of Moses. So that's why now verse 7 sithola Jesu lobhalo ku New Testament. Wenda ini lokwathiwa kuthi wasemuva. Lithi iBhayibheli kwaba sekufika lelo langa lomkhosi. Kukhutshwa umkhosi lowabekwa as a law kuphi? In the Old Testament kuLeviticus. Ukhutshwa ngubani? UJesu. Kuyiphi incwadi? Luka Old Testament or New Testament? Kutholakala ngabe tindodana Old Testament. Titholakala in the New Testament. Manje ke bazalwane asivulekile umbalwa nje sinakahle. Ngoba siphila esikhatsini sebafundisi. Laba ababitwa uNkulunkulu ukuthi bafundise. Siphila esikhatsini sebafundisi. Laba abangafundziswa. Failing which Futhi generalize kakhulu bekuvama ukuthi keep. Nokwenda wena nongafundzi iBhayibheli. Ube mfundzi wale iBhayibheli lalabafundisi labangakabitwa labangakafundziswa futhi. They will bring questions to you. Lento besakayasheka akususe kule foundation lelivi laNkulunkulu. Telling you ukuthi nisabaphathisa ngemali mami kwabaphathisa Jona in the Old Testament. According to the times. Nisadla sidlo sekothi kusho ukuthi nisagcina ini ma-rituals lathile. Uma ungadlali la. Social media will teach you, will lead you astray. Chapter number 2. Kwathi iBhayibheli lithi iBhayibheli ungakho ke bazalwane bami kumele sibambisise. Sibambisisa kuphi? Lithi sibungalokho bazalwane bami kumele sibambisise ezifundisweni ezasizwa kuqala. Funa noma nini. Noma nini. Funa noma nini nikhukhulwe. Which means it is possible ukuthi ukhukhulwe. Uhleli khona la. Ukhukhulwe yini manje imfundiso letifika kamuva, imfundiso temanga. Verse number 5. Ncosi nyathuli lithi iBhayibheli. Nalokho bazalwane bami ngithanda ukukhumbuza ninganyengathi kakhulu. Ngandlula. Lithi iBhayibheli ngalokho ke bazalwane bami ngithanda ukunikhumbuza ukuthi uNkulunkulu wamsindisa kanjani uIsrayeli. Njengoba nasamhla sitokhumbula ukuthi Jesu wasifela wasisindisa wasikhipha ekufeni. But lithi emva kwalokho wabhubhisa labo abangazange bakholwa. Which means it is your responsibility to maintain the faith. It is your responsibility to keep the teachings. Chapter number 2 babela ku-42 encwadini yasenzo lithi baqinisele esifundisweni sabapostoli. Uma amandla lihluleka ukugcina letimfundiso netemqiniso, funa khukhula. Kahle kahle ngokwebhayibheli babe ku-chapter number 6 encwadini yemaHebheru. Apostle Paulus wayathetha ukuthi kanti solo msafundisane indzaba lethi. Funa babe sesidlulile. Bathi sidlula kanjani tisengakendeki ngendlela efanele na? Laying of the hands, bekwetandla kuthandazela. Kubhajatiswa egameni likaJesu.
Funa basafundisa lokho, funa benibadla selivuthiwe. Nibisela muva. Sibecala kabusha. Lesikhathi ufuna nini kwenyama, ufuna sibile bheke emdokweni. Amafutha chapter 6. It says you learn from the elementary gospels. Nisale niqhubekela phambili. Ekujulela. Glory to God. That is why I will have I'm forced to bring a foundation on this teaching. Angeke ngisangena kusambulo deeper because sambulo ngeke uthole sambulo unganalivi. You first need to feast on the word. Bese uthola sambulo igijimela tambulo ninganalivi. Because umwana ngicela ngoletha sambulo evini niphathe nenkemba kamoya ogcwele eyizizwi likaNkulunkulu letiko lihamba kanye nawe. Inkinga babe sekujwayelekile. Many times ngisakhula, especially lesikhathi sembalabalekile la enkonzweni. Sengiphilela ngaphandle. Kule stage se-rebellion. Bengiva mina lesinyeni kandawo ndawo. Bathi hayi umuntu kusasa bona ngiyaya lethi ngifuna kuyova amazi asikhombisa. Lo mnyathi hayi mina lethi ngiyavela vele lethi ngifuna kodwa umthendeleko. Kunabantu la batela umthendeleko. Hayi mshowena. Tela umthendeleko. Bazalwane there is danger ekujwayeleni lethi asofuze ngabomla chapter number 28 ma. Verse number 10 la ku-Isaiah asufuze leswati. Futhi Pastor K leswati. Ngifuna ukukhomba ukuthi kunengodi ekujwayeleni letimo leti. Siyodla umthendeleko Friday. Mnyaka wonke ukhonza. Ngiyokugena umthendeleko. Futhi sonini ngawo. Yini lolosuka uyena emthendelekweni na? La mavi lasikhombisa lotele wona asakwakha yini lolobatele last year endeli empilweni yakho na? Pendukile. Futhi Isaiah 28 verse 10. Futhi verse 10. Futhi neswati. Uyahema. Awushobi. Usho iBhayibheli lithi uyahema. Uyosho umthendeleko. Uyahema. Ya. Phakama ngcwele. Futhi Uyahema uthi savu savula savu Ujala kubhaliwe mistake. Futhi njalo. savu la savu kavu la kavu kavu la kavu ziyere shamu chapter number 28 verse number 10. Futhi What's in Isaiah? uyahema uthi savu la savu savu la savu kavu la kavu kavu la kavu ziyere shamu Le translation le translate ayirobile. Le bayibhale kahle le. Ngoba angeke le nto lena wayichaza ngelinye language. Laba abazama ukuyichaza bayisa ku-English. Kufanele ukuthi bakuthi mina umtsenze uhlaba usamila. Bese wena uthi unika lencazelo translate yona. Incazelo akusisho lesakha kumbe lesisho. You get what I'm saying? So lamagama lawa abe kumagama bewakhulunywa ngumpostoli Pawulu. Sorry, prophet uIsaiah. Ashumayela awonisha Israel. Israel wagcina sekajwayela lamagama sekadlala ngawo baba njengoba uvamile ukuthi uyeza ozayo uyeza kana kulibani. Bawajwayela lamagama bagcina badlala ngawo usitohlebotweni babathi ozayo uyeza. Akana kulibani. Akasana impact bakasawaboni as a warning bese bamagama kusomagama apostoli sabo abe akasayishintsha impilo yabo. Njengoba nedilini udlala ngato nasemathaveni. Mathasi. Udlala ngawo
ke ngetindzebe temlomo wekuchamuka nangetilimi letingatiwa nguNkulunkulu uyawukhuluma kulesi lakhuluma kuso wathi lena indzawo yekuphumula labakhathele. Angiphume lapho mama bavele ngagcina semhlanje sikho. But indzaba le uNkulunkulu ugcina abanikela kuloko kubi. If you will take this thing, stick with the mama rituals without impilo ishintsha. Mthendeleko magama isikhombisa without repentance. Ne full understanding. Yaloko lesikwenako la. Funa uNkulunkulu anikele ebubini. Ngoba lithi iBhayibheli la ku 1 Corinthians chapter number 11 awoneni uNkulunkulu. Lithi udona wena in your spiritual and your physical body. Aze aqhubeka uMpostoli Paul athi labanye baze bayagula noma sebathandazelwa abaphili. Religion. We are not going to do religion here. We are not going to do religion. We are going to do what the Lord says. It's our year. Holy Communion bazalwane ivela ngetigaba letintsatfu. Number 1, it's our Holy Communion iqala isikhumbude emuva baba kune past ivela in 3 dimensions. We have number 1 we have the past. I-past uyikhulumile futhi so in introduction la. What i-past iyasikhumbuda. Ngaloko lasendele bona eCalvary. Glory to God. La kule past bazalwane sinemhlatshelo. Lo uKristu lo walenga esiphambanweni. Number 2, kunendzaba yesivumelwano baba. The very critical matter indzaba yesivumelwano. Ngoba the very same people abagijimela kuyodla umthendeleko on a Friday baphinze babuyele emuva kule mpilo bebayiphila throughout the year. They are breaking the covenant. The covenant ayiphulwa. I-covenant ayiphulwa ngoba this is not just a covenant. Abekhona babe ma-covenant la bengamane emkhumule ebhani lami khona. Ngikunike lo. Ungithatha isikhafu sakho unginike sona. Angisho ukuthi naleyo iyaphula but ngathi beyingconywana uma mhlawumbe kule game lephula i-covenant. Le covenant lekhulunywa ngayo la it's the new covenant of the blood of Jesus. Lithi iBhayibheli bawulima umzimba wami. In a way kusinemathambo bowungawabala kuwo. Asikhulumi ngesivumelwano nje seliphepha lelisayiniwe. Sikhuluma ngesivumelwano segazi. Njengoba sikhumbula emuva sikhumbula eCalvary kunemhlatshelo lo mhlatshelo ulenze sivumelwano. Njengoba wena ugijimela udla mthendeleko ufihle mahiya phansi embhede. Oh yes. How many covenants are you in? Ukizwa ikade mbuti ukhona. We are sharing and partaking in the blood of Jesus Christ ukhona. Kuna mhlatshelo. Kuna sivumelwano lesisha segazi. Sikhumbula lokho bazalwa. La kufuna kungene khona i-repentance ebandleni. Athi uMpostoli Paul akala kumele senze njani? Sizihlole. Glory hallelujah. Kumele senze njani? Sizihlole. Aqhubeka athi tihloleni mina ukuthi nisami kukho ukukholwa na. These are not just rituals once a year. Asina rituals now once a year. Lithi iBhayibheli kwenzeni lokhu ukuze ningikhumbule. Libandla lokhu likwenza njalo njalo ukuze lenze njani? Likhumbule Kristu. Lokho walifela lokho kusita bani? Uthi njalo njalo likhumbule ukuthi lisesivumelwaneni. Segazi lika Jesu. That is the past. Glory hallelujah. And then bese la kule past babe siphinza sibe thankful masikhumbula. Masikhumbula ukuthi kunevana neyahlatshwa. Sikhumbula ukuthi sisesivumelwaneni. Sibe sesiba thankful. Sesiyadumisa njengoba amandla bedumisa manje. Siphakamisa udumo kwesithi ungcwele Jehova. Wena walithanda izwe kangaka waze nganikela ngendodana. Sikhumbula inhliziyo yethu moya wethu bese ugcwala indumiso. And then we have the future. The future is connected from the book of Genesis 5. Icala emuva chapter number 14 kuGenesis kuMelchizedek naAbraham. Ihambe ke the future iyokhomba ekugcineni. La ku 1 Corinthians chapter number 11 verse 26 uthi uMpostoli Paul uma nenza lokho nimemezela ukufa kwami. Legama lokufa asikhuluma lo mnye ukuze asimemezela ukufa nokuvuka. Masikhuluma ngokufa
sesifake yonke lento ngoba ngeke sibhale ngabantu kanti simemetela kufa kube kuthena mase simemetela kufa kwakhe azabuye sisho kufa nekuvuka nekucoba nekuphilisa abagulako nekususa sona konke lokwafakwa kule package ye crucifixion. Paula uma senta lokhu njalo simemezela ukufa kwakhe enze njani aze abuye baba ngoba njengoba sidla la sisesivumelwaneni ukhona mshado lomunye lotako according to the book of Ephesians wazalwane ngofuza incwadi yabaseFesu lithi iBhayibheli ulungisa amandla. He is preparing you as a wife. He is preparing you as a wife. Kumele kusiye emshadweni siyo asifunze lana kukhona lamagama la wakhuluma bona encwadini ya Luke. Kufunza amasisha la lesivule khona ku-22 kunemagama la washoko Jesu la Luke chapter 22 kunemagama la washoko la nakaqala nje la ku-verse 15 funza la ku-verse 15 sibona lento lesi ukuthi siyaphi kahle kahle nalendzaba yesidlo. Tala 14 sorry. Luke 22 verse 14. Yes. Sathi nasishaya sikhathi Jesu wahlala endaweni yakhe ekudleni kanye nebapostoli. Yes. Wase uthi kubo bengifisa kakhulu kudla nani leli Phasika kuqala ngingakahlupheki. Ngoba nginitshela ukuthi ngingeke ngiphindze ngilidle futhi lise ligcwaliseke embusweni waNkulunkulu. Uthi manje bemsola mfisa kusela hayi mina iBhayibheli bazalwane lithi imvana yahlatshwa umhlaba wakasekela according to the plan of God. Imvana bese ihlatshiwe Jesu besafesa in the flesh. Uthi ngilangazelele kakhulu njengoba yena uNkulunkulu umnika amandla okwazi konke. Uthi ngilangazelele kakhulu lethuba lelo ukuthi ngihlale nani ngidle nani mara uthi angeke ngiphindze ngidle nani usho la emhlabeni. Uthi angeke ngiphindze ngidle nani size siyodla. Hayi ngosuku olukhulu oluzayo laba lithi iBhayibheli babusisiwe abafayo abafana enkosini babusisiwe labo abayoba nesabelo ekuvukeni kokuqala babusisiwe labo abeza ngegama likaJesu baze basindiswe bafikelele ekulazeni iqiniso. Hayi kunesivumelwano lokudla lokho senabona benesivumelwano naJesu. Lithi iBhayibheli lona lo it's a matter of an individual. Yilona lo awudleli nomunye awudleli umntwanakho udidlela wena. You can only do that ngefaith yemuntu lokuthi usesimeni lesitsite. You can take that step of faith but nje kahle kahle kwesimiso udidlela wena ngoba unesivumelwano na Kristu. Ngiyabakala abantwana. So this thing is not a ritual. Uma uqhubeka ufunza ngala in the book of 1 Corinthians kubonakala uMpostoli Pawula aqhuqhutela kunye ebandleni. Lomunye nje ulana namuhla ukwadelela abasebandleni lakhe akakavakashi ngesidlo. Akayalwanga ngoyena ogcwele ukuthi athovakasha la yena. Uvakashe ngoba akakakhoni kwena ireconciliation ebandleni lakhe uzodla umthendeleko eRafa. Hallelujah. Repent. Hallelujah. So says only right now. But God is calling you to repent. Angeke ufike uyohlanganyela angihamba baba uyohlanganyela ngababe sabo kangwena into ditsheki angilungise ekhaya cha sengiyohlanganyela ngesidlo ngoba lenza bayisiyokhala abazalwane dikira letinyati pain generation to generation because of these things that happen at Tsatsa as marriage was. Yosho uthendeleka namthendela khona. This is the body. Lithi iBhayibheli wathabatha isikwa wasihlebula. Wathabatha isikwa wenza njani? Wasihlebula. Wabani kwathi dlaleni lokhu. Ngokuba ngumsipho wami. We are baptized together in his body. We are partaking in his
bazalwane singene esidlweni senkosi. Angisayi amavesi baba sengiyayivala. Ngiyayivala. It. Number one, it's the condition of the heart. It's the condition of the heart. Ungapoza kona kupoza. Uthathe that posture. Hloniphe. Udle. But it's the condition of the heart. Amen. Singabuya la sifole na abafundisi sitshintshane ngetinkomishi. Amen. Sishaya ama posture la strong la serious. Kona Good Friday la washumayela apostle wathi uNkulunkulu hlole ihlitini. Can we eat? Sidle neconza. Thethelelwa kwezono. Sidle neconza. Kuthi makathethelela izono kwaba nokuphimiswa. Sidle neconza. Kuthi singene esivumelwaneni lesisha. Kwenzeni lokho ukuze nikhumbule. Present spiritual participation of the church. Introspection and repentance section. Unity. That is why the single baba mama kahle initially nethi ngoba silibadla selakhula lanza. Initially bekuba sikwa lesifuna sihleshwe. Bekufuna kahle senjani sihleshwe. Ngoba uNkulunkulu akasi Methodist, not the church but ngishoma methods. Angeke uNkulunkulu abone sesigcwala ithethi amapizza expect ukuthi sibe nesikwa sinye. Akasi uNkulunkulu type. So when we bring this type of bread, let's say already says it's the situation the church is conquering the earth. Glory to God. Kwenzani lokho nimemezele ukufa kwami nize kubuye. Kwenzeni lokho ukuze ningikhumbule. Remember uma ungadana yini lo ikhumbulako. Yini lo ikhumbulako na ungadana naye unike ithuba nje lencanyana. Uthi hayi nami sangivile. Bekuthintele umthendeleko nje. Bekuthintele amavi lasikhombisa nje. Kepha sangivile. Uthi ayisiyo inzaba yomthendeleko nemavi lasikhombisa. Salangayishintsha impilo yami. But inzaba yokuthi nimadi yena. As I partake in the body, ekuhlapuleni komtimba wakhe, as I partake in that, njengoba ngiphuza igazi lakhe, may my life be changed. Tolotami Jehovah sengathi ungadisusa. Lenganabo chance yokubaxolela, as I truly repent, whenever I get a chance, I will go and speak to them. Ngibuyisane nabo. Glory to God. My God, my God. Kasile bishachelo yo ke aba chuta la bigeru ke tu That's the yes. Singathandaza abagcwele. Singavala ngeke. Baba usezulwini isebenza Nkosi yethu Jesu Kristu, Jehova uNkulunkulu wena. Nasi sidlo Nkosi uthezwe imlapho dlanini lokho. Ukuba ngumsebenzi wakho.
liphuzeke liwayini ngobaba igazi lakho. By faith, O Lord, in your word, siyakholwa uNkulunkulu wethu onamandla as we partake kulesi sidlo uNkulunkulu asidla umzimba wakho. uNkulunkulu wethu onamandla, we are being baptized together in the body of Jesus Christ and drinking his blood as the sign of the new covenant. Siyabonga uNkulunkulu wethu usisa lesi sitsha. In the name of Jesus Christ, I pray for uNkulunkulu khulekela ukuthethelelwa kwezono nokuphiliswa kwemizimba kulayo. Now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Father, we thank you. Amen.